Sinibingelele ke sinamukele TV enkulu kakhulu eMakhaya TV. Ubaba uZondi ke bayamaza kwamanye amavidiyo adlule utholakala eNgwebini enquthu. Inamba zakhe ke usuyayibona ziyayivelela la escreenini. Momfuna nje uyamthinta uhleze khona uyatholakala. Kanti futhi usebenzela la esigodlweni sakhe uhleze khona. Sikubingelele sikwamukele kwi-TV enkulu kakhulu. Yebo. Hey, abantu bayakhala. Ihloko sesiyithintile zijulile ziyabathinta futhi zithinta impilo yabo yosuku nosuku ngoba usuku nosuku kunempilo yakhona nezinto ofanele zenziwe. Kodwa khona usisi ongifonelile. Wathi indoda yami ngathandana naye ngenalutho. Ngayisiza ukuthi ifike empumelelweni, siphumelele, isihamba nezingane ezincane, isifuna ukungishiya. Wathi ngicela ungibuzele kumkhulu ukuthi ngabe ngangitholela noma isibambelelo noma yini. Yebo ngezwe singazama singakwenza lokho. Kodwa okuningi angafika ke akuzwe esefikile. Ukuthi siwushintsha kanjani umshofo. Makela kulezo nto njengalezo. Zabantu ababili yabona. Ufuna okunye akuthole esefikile bese sixoxa umlomo nomlomo. Mkhulu, indaba yothando ijulile eSouth Africa. Uthando abaningi bathi alisekho. Yimi ngedwa engisakholela ukuthi uthando likhona, kodwa nje abantu bathi uthando alisekho. Lukhona uthando. Kodwa ngenxa yovazi babantu emhlabeni ubudedengu yabona. Usungathi uthanda lokho. Kungenxa yobudedengu ezweni emhlabeni ukuyiphatha kwabantu. La othandweni lukhona. La uthando khona uthando. Kodwa lapha bese bakhona istress futhi phakathi. Mkhulu, mina ngidrive ama truck. Uma ngihamba u3 months noma u4 months noma u6 months ngiye ko Nigeria ngize ngiyofika ko Congo ngishayela i-truck. Yebo. Mkhulu, emakhaya omahlalela bayazenzela la komakoti bethu. Ngenza njani mkhulu ukuthi ngithi mangihamba ngishiye ngibiyele kwami? Kusho ukuthi wena into engakusiza ufuna unoxhaka. Ukuthi ngabe inyoni ezodlihlafa zakho. Nayo noxhaka ukuthi inyoni ingadli inhlava zakho. Uyabona? Funa ukuze kufike wena. Uyabona? Uyovula ikamela lakho uyabona? Uthola inhlava zakho kuzi right yabona? Hayi ikamela lakho livula omunye umuntu. Mkhulu, lento le mina yobheka mina ngedwa yokuthi indoda abantu besimame bethi bayayibamba abanye beze beyidlise ngoba sazoyedlise. Akusikhona ukuthakatha lokho. Akumele ungamdlisi umuntu uyabona. Ngoba uzomfaka umuntu lento nonyaka ngithi yabona. Aphile kube right yabona. Ngonyaka ozayo lento iphenduke isifo umuntu yabona. Bese thudlu somakhelwane. Kanti guquka le yanto wena wamfaka yona yabona. Into esingayenza thina umuntu simhlambe aphalaze ageze abe muhle nje kumuntu wakhe yabona. Athandeke umuntu wakhe. Hayi sifake into kumuntu kuwe ngoba phela uzodala isifo ngonyaka ozayo. Iyashintsha lento ibe ukufa bese thudlu somakhelwane. Kanti usukhohlwa le ntando yakho engalunganga. Wayifangana abantu yabona. Abesifazane banenkinga othandweni amadoda. Kodwa ucwaningo oluveza ukuthi amadoda amaningi mkhulu induku ayisaphili ngendlela eright. Abanye osazulayo bezemfundo banokuthi indlela esesidla ngayo thina amadoda ukudla esikudlayo. Abanye bakhala ngotshwala, abanye bakhala ngezidakamizwa thizeni kuthiwa ziyibulala induku. Amadoda amaningi awayikhulumi, amadoda awayikhulumi lento uthi eyiphela ipeni alisabhali, ithenda lisami emcimbini. Angisaphefumi. Sengifikile mkhulu. Nangu unkosikazi engishiya. Induku ayisavuki. Sizokhona. Into esikhonayo ke leyo. Kodwa mawuzolalela umgomo wethu. Ngoba sikuphinda bhethe sikhenike ukwazi ukubela indawo yakho loyaziyo. Wawuvela uyiya yabona. Nasendlini kwakhe kameleni be right. Njengaleyo ndlela wawuyiya yabona. Kodwa ke mawuthola umgcako wakho
ofuna nawo nomqondo yabona uyakwazi ukutshela ukuthi kodwa baba yabona impilo yethu ayisafana seqaleni yabona ngakho asithathe inyawo ke sikhuphula amasokisi yabona ngoba ngiyakwazi babo ingane zami ukuthi umuntu onjani phela kusuka from phansi suka phansi nawe sizifike emshadweni yabona kodwa manje into ezoseziyehla yabona nekampani nenkonzo zasekamereni isithanda ukwehla manje sicitha okungcono ake sithathe inyawo sithatha amagxathu ukuthi ake sicinge ukuthi ngethole ukusizakala ke siyekulaba amakhambi fika kuba kuzokusiza malalo lohlelo lolo kufake spade one way ya 2 times 2 sibamba amadabuli uveke indoda iphila ithi qinqo ibe right nje ibhorpheni keep inkwayo mkhulu nginentombi intombi ngiyayithanda kodwa ingishiyile ngifuna ibuye isinesoka la ekhona kodwa ngifuna ibuye soyilanda ngifuna ibuye nini ngifuna ibuye manje hayi soyilanda phela sothumela amathonga kithi angithi yebo hayi ilwana hayi ilwana sisebenzisi oh asitholanga ngelwa sithwasanga ngelwana sathwasa ngedlozi uthumela nje amathonga kithi yabona sikwazi ukuyiphahlela kuthi omkhulu okhuluma naye shode mkhulu asikho isixazululo sezothanda ongenaso ukuthi ngahlupha kakhulu ngiqathi ngimukela lo msebenzi nganetephu ngaba netephu idephu yabona hayi mkhulu sibonga kakhulu sithemba uthando bazolapheka ngapho othandweni abaneyinkinga ke sebeyofonela lezi inamba la escreenini beyifikele bona bezothola usizo kumkhulu siyabonga hayi siyathokoza nathi yebo